Sanibonani. Ngifuna ukukhuluma ngale yama-foreigner futhi ukuthi njengoba nixosha ama-foreigner, nina ama-A_R_Vs niwathathe e-America. Manicabanga i-America isazoninika nama-A_R_Vs ayo ngoba phela nina niwa-afford. Ngifuna ukuzwa kunina ukuthi bonke yini labantu abadla ama-A_R_Vs abafe na? Ngoba la eSouth Africa kunezinto esingenazo esizithatha kwamanye amazwe. Uma ngase lamazwe ayeke ukuhwebelana nathi, umnotho wase-South Africa wona kuzokwenzekalani ngawo? Njengoba amanye amazwe njengamanje ebuka lento eyenzeke eSouth Africa ephula out izinto ama-products esingenawo thina abawaletha le-South Africa bona benquma ukuthi bayayeka ukusebenzisana ne-South Africa. Nizokwenze njani? Ngiyavuma emntwini othi akuhambe iNigeria ngoba iNigeria ilona elirongi. Lawa amanye amakwerekwere enzeni? Ungathanda yini wena usebenza e-America kufika umuntu waseGhana enza into erongi bese kuthiwa enehambani nonke? Phelelwe amathuba emsebenzini, phelelwe iyona yonke into. Kodwa kuwumuntu waseGhana owenza into erongi. Lo muntu waseGhana umazi ngisho ukumazi. Thiwa kodwa ngoba nama-foreigner nonke hambani nonke. Bakithi it doesn't make sense. Ayiwenzi umqondo ngempela lento yokuthi amakwerekwere awahambe wonke. Siyawazi amakwerekwere agangile ukuthi iNigeria. Why kungaxoshwa ama-Nigerians? Why kungabhenwi iNigeria ukuthi ingaphindi ize eSouth Africa? Ngiyazi ukuthi uMangobese ubeqonde okuhle mhlambe ngalento akade yenza, kodwa njengamanje it's getting ugly. Ngoba amazwe amaningi azoyeka ukuhwebelana nathi. Izingane zethu lezi ezikwamanye amazwe zizobulawa, zisengozini, impilo yazo isengozini. Zizophelelwa imisebenzi okokuqala. Zibuyele kuleli zwe leli udoti elivele likutshele ngokuthi lifuna i-youth. Phinde lifuna inqwaba yama-qualifications, liphinde libange isicothelo la imisebenzi ayikho. Le ngane besisebenza isikwazi ukuziphila, isikwazi ukondla umndeni wayo, izobuya manje izoba udontonto le-South Africa. Lo mongameli wenu obetreat-a i-crypto as a criminal offense, la eSouth Africa uma wenza i-crypto nje bothatha njengesigebengu. Kodwa njengamanje yena lo hulumeni wase-South Africa usekufuna ukuntshontsha yona le crypto, antshontshe kubantu. Why uRamaphosa angathengi i-crypto yena ayiholde as i-country, as i-South Africa? Azi ukuthi uma kufika i-bull run leyo ma-coins azobe waholdile yena, azothi menza imali leyo mali mhlampe athi hayi ngisolwa nento yokuqeda imjondolo e-South Africa, angabukhona umuntu ohlala emjondolo. Kukhulunywa ngokuthi uhulumeni wase-South Africa uholde ama-millions, ama-billions, ama-trillions, ama-quadrillions, ama-coin awaholdile kwi-crypto. Uma ngabe kufika leyo mali ye-bull run, uzokwenza izinto e-South Africa, enze impilo ibe ngcono, akha amafemu, kwakhiwa ama-products, nama-products esiwathola ngaphandle kubawali atholakale la eSouth Africa, a-create amathuba emsebenzi. Noma kukhulunywa ngokuthi awusekho umjondolo omusha ozokwakhiwa njengamanje. Le mjondolo ekhona, wonke umuntu osemjondolo njengamanje bayabalwa abantu bayaziwa endaweni ethize ukuthi kunemjondolo emingaka, leyo mjondolo iphendulwe ibe izindlu. Enze izwe lakhe libe ngcono, emakhaya avula imigwaqo, ungabukhona umuzi ekuthiwa umgwaqo awungeni kuwona. Kodwa ubhizi ufuna ukuntshontshela thina esizihambele sayozithengela ama-coin kwamanye amazwe. Ngoba phela yena kanayo i-crypto udontonto. Njengoba nithi ama-foreigner-ke niyawaxosha-ke, nixosha ama-foreigner lawa amnyama ase-Afrika noma nama-Pakistani nizowaxosha, namaNdiya nizowaxosha ngoba phela namaNdiya akhona amaNdiya ama-foreigner ase-India engewona le-South Africa. Futhi-ke kahle kahle alikho iNdiya lase-South Africa. Wonke amaNdiya wase-India. AmaNdiya wona nizawayeka? Ama-China wona nizowayeka? Abelungu ngoba kubakho abelungu abase-England phela kubona abale South Africa. Lento eniyenzayo njani icabangile?
As much as mina ngiwusupporta umbono wokuthi akuxoshwe ikwerekwere lase-Nigeria, kodwa ngisupporta ukuthi akuxoshwe wonke ama-foreign. Ngiyakusupport ukuthi iNigeria alihambe eSouth Africa futhi lingaphinde libeke umconjwana walo. Kodwa manje nithi ngixosha wonke amakwerekwere, xoshani nabelungu ngoba nabelungu baningi abama-foreign. AmaNdiya, AmaChina, AmaSomaliya nama-Ethiopia, wonke lezi zinto oGhana, obani oMozambique, oZambia, ayixoshwe yonke leyo nto. Usala umuntu wase-South Africa yedwa. And leyo nto izonixaka. Musani uxosha lamakwerekwere amnyama kuphela. Xoshani nalawa amhlophe. Ngoba maningi nalawa amhlophe. Awobharamba lapha komhlanga, bani endaweni zomntaka abantu, Sandton. Kodwa kuthi awaxoshwa wona, xoshwa lawa amnyama kithi. Uxoshwa lawa amnyama. Amakwerekwere anenkinga iNigeria ngohlezi ngisho akuxoshwe iNigeria lawa amanye amakwerekwere alungisa amaphepha ahlale phansi ngoba awenzile lutho. Ngale kwaloko nizoyibona indlala ezoba leSouth Africa, nizokubona ukufa kwabantu la eSouth Africa, nizoyibona inhlupheko ezoba la eSouth Africa. Abantu laba abane-HIV bazofa bonke. Lezi insiza ebesizola kuno 5 billion thina esibakweleta amanye amazwe siyiSouth Africa. Kunama billions and billions of money esikweleta thina amanye amazwe angaphandle. Lawo mazwe mangasathi manje sifuna imali yethu nizokwenza njani? Ngiyawusupport umbono wenu wamakwerekwere kodwa ikwerekwere kufanele ihambe eNigeria hayi wonke lawa amanye. Oyela abaphumbula eSouth Africa senikhohliwe. Even ichicken isiphuma eAmerica ngoba iSouth Africa yahluleka ukukhiqiza oRainbow bawa nani amabhizinisi la eSouth Africa nikwazi kwahandlisha. Nizoyibona inhlupheko. Yabo lento eniyenza iyafana nomlutho le wayenziwa kade kukhona Jacob Zuma. Izwe walibona liphela phambi kwakho. Namanje izwe lizophela. Abantu bazofisa kweimpukane. Abantu bazolahleka bazothunjwa. Kade ngibona nje enye ivideo intombazane ikhunyilisiwe inqunu ibaselwe umlilo ngaphansi ikhunyilisiwe inqunu ishiswe igqe ama-Nigeria. Bangaka abantu abalahlekile kumanje leSouth Africa. Kumanje nje obasikhuluma nje sekuqale lento ukuthi amakwerekwere awahambe bangaka abantu abalahlekile. Kanti ukuba thina sisakhamba eNigeria nalawa amanye amazwe abezosupporta. Ngoba iNigeria vele sibheniwe endaweni eziningi futhi iNigeria yaziwa ukuthi iyona egangile. Kodwa manje nje ondleleni enza ngayo inobuhlathi phakathi. Ngiyaxolisa ukusho njalo. Anicabanganga lento eniyenzayo.